Yeah, singaqala. Oh, noma ngi-introduce mina. Yeah, I-introduce. Ngi-introduce. All right. Bayitshela ukulanda fresh. Bayitshela ukulanda fresh. Ngilado. Wena ukulanda fresh. Oh, ngoba bengasakwazi. Hayi, okay. Babukeli be-Transformation Live sanibonani. Igama lami mina nguYamgelani. I am a member. In fact, ngi-crew member e-Transformation Live. We know a lot of you have been asking ukuthi muphu MC Menzisto MC Menzisto khona uyi-member ye-channel kakhulu. It's just that kunezinto eziningi abhizi ngazo, but uzosijoyina uzoba nathi kungasekudala. Akusikho ukuthi mhlambe kuxatshene or njani, but ukhona. Nomampintsha futhi kade nimbuza naye. Ukhona naye simlandile sathi akabuye la kade ecashe khona. Sizoba naye nje. Sizama uku-introduce something new whereby sizoba khona mina magenge kanye nabanye abantu la sobe sidiscussa khona ama-issues esiwafaceayo emphakathini, njengoba ziningi izinto ezenzakalayo emphakathini, ukuhlukunyezwa kosisi, ukuhlukunyezwa komama, ukuboshwa kwabantu ngokungemthetho beqanjelwa amantombazana ukuthi babadlwengulile and stuff. So we will discuss a lot of things ezenzakalayo. So siyacela ukuthi nisiphe indlebe njengoba sizobe sidiscussa ama-issues. Mampintsha mfethu awubingelela abantu batshela usadu nanokuthi kuzobe kwenzakalani. Sanibona njani. Ngiyathemba ukuthi niyaphila. Hawu mampintsha khona usabanjwe itoho. Kunetoho nje engalitholayo. Hayi lona mhlawumbe libuyele ngibambe. Hayi ukuthi angekho khona. Ngiphinde ngiqale phansi ngibingelele. Ngithe namhlanje nje angivele ngoba abaningi abantu abakhalayo ukuthi umampintsha abasamazi. Njengoba mfowethu kweseshilo ayi nganibambezele singaxhuma esihlale. Ngiyazi ukuthi every time kumele ube khona into enginiphathelayo. Sure. Yeah. Namhlanje ke mfowethu. Bengizothanda ukuthi kube khona udaba engizolikhuluma nje kubalaleli. Engithe ngilifunda noma ngilezwa ngaphatheka kabi. Engicabanga ukuthi khona kufanele idlale indima ukuthi at least emhlabeni esiphila kubo kube khona abantu engeke befane, abantu aba-right, ngoba ngibona ngathi manje sebebaningi abantu ababheda noma ababa more into enezibhedayo ngenxa yesimo noma isikhathi esesiphila kusona. Sure. Ngingamoshi isikhathi kunodaba lana lo umfana ngizothini umfana okuyena owagcina ekhiphe umphefumulo kama wakhe, uma wakhe umzali wakhe. So udaba kanje umfana ukhula ngaphandle kwesandla sikamzali. Umfana ngodaba la ngendlela achaza ngayo uthi wakhuliswa ugogo kanye nabomndeni. Uma wakho wamshike sasemncane, uma emshike sasemncane yonke into ekukhuleni kwakhe ukhuliswa ugogo nehlobo. So isikhathi esiningi uyazi-ke mfowethu, if ungakhuliswanga isandla esakuzalayo akufani indlela okhula ngayo akufani. So umfana uthandakalazeli kagogo nomndeni, lokho kugcina ukungakwenza ukuthi mhlambe ungakhuli kahle. Uthi ngihlala udaba umfana uma ichaza udaba lakhe uthi wakhuliswa ugogo kanye nabomndeni. Umama akamazi, umama wamshiya sasemncane wamshiyela kugogo. Umfana mayikhula ukhulwa umama akamazi, uthi waqala ukuhlangana nomama ena-14. So vele ukukhula kwakhe ukhulu uyazi ukuthi umama ukhona ngoba azatshela ukuthi umama udlulile emhlabeni. So ukukhula kwakhe ezebe nalo 14 umama akamazi, uqala ukumbona esena-14 umama. And umfana oyenkomo, umfana ukhulela usinkomo engafundi ngoba uthi ekukhuleni kwakhe uma efunda umfana engafundi wayetshela ukuthi nabantu abafunda abantu abazalwa imindeni e-right e-rich. Sure. Yabo wayengayiboni njengezinye ingane naye ukuthi engafunda ngoba into yena ayikhule yazi ulusisa inkomo, wayelusa inkomo. Kuningi okwenzakala kuyena umama engekho, and umfana uyachaza okunye ukuthi ekukhuleni kwakhe ukhona izinto wayezibuza umama engamtsheli zona.
like ubaba imbuzo ukuthi hayi mama ubaba uphi ngoba umama wayemkhuli uma wakhe unezinye izingane kwenye indawo but uyena yedwa ngamkhulisa but ukhulisa izingane zakhe nenye indoda shithi kwenye indawo sure futhi njalo uma ivakashile umama la umfana uba nemibuzo mezobona ugogo ukuthi mama isitifiketi akunazo umama wayengamtshela iqiniso mama uphi ubaba engamtshela iqiniso so umfana since ekhula engafundi umama engamnaka amlola ukuthi kufanele aye esikoleni afane nezinye izingane into eyiningakazenzi so umfana mayikhula yena kunezinto ezenzakalayo kuye angalitholi nje usizo emndenini nakuye ugogo ngoba ezinye izinto akayibala umfana uthi useshaya amahlandla azaba amathathu eshawala isikebhe angithi uvela ulusa inkomo vele if kulahleka inkomo umfana wenkomo ongafundile vele shuthi wena usukulazi udaba ukuthi wena uyisigebengu vele umuntu oqala uzosolakala wena ngoba vele awukho educated noma mhlambe awunalo lo thando lelo owaliphiwa njengokuthi lo muntu unayo umzali lo muntu lo vele indaba yakhe isuke isingasekho ngoba manje wena awufani nazinye izingane so umfana kunyaka complain ngakho so kugcina kuholela ekuthenini njalo umama mayivakasha umfana ugcina esembuka umama ngoba yonke into akayicela umama akamsizi ngalutho akamenzeli lutho but ubuhlungu akabuzwayo ukuthi umama uyazi ukuthi ukhulisa ezinye izingane nomunye ubaba yena akanaki okwakhe akulungu kugcina sekumkhandela inhliziyo embi yabo ngoba manje umama wayimbona evakasha but ukubona yakhe impilo ingalungi ingafani nabanye abantu lento eyimlimaza kakhulu so umfana uma lichaza udaba uthi ngelinye ilanga umama evakashila yabo uthe okuntambama ngabo 8 eyibuyela naye endaweni zakhe umfana uma ibuya ubona umama ubuye etoilet yabo indawo zasemakhaya ngoba umfana uyasho ukuthi vele ukhulela indawo zasemakhaya la kulosa khona inkomo so ithoilet eqhelile kunekhaya futhi wambona umama ephuma etoilet yabo eyapi esebuyele emuva ekhaya yena esuke endaweni zakhe uma ethi enhla nanga umama la avele angene usathane avele kube kuvuke yonke lento ahleze eyibuza kumama kuvuke konke ngoba vele futhi uyayibuza vele nginomama for what isidingo sika mama asekho so agcine umfana uma sevukwa ilento eyangumama agcine manje kungekho lokho ukuthi umama lo agcine sembuka njengesilwane ukuthi vele umama akangithandi mina vele yabo futhi uthola ithuba lokubhodla kuya yonke lento obeyibuza yona agcine umfana sebeka umama isandla emqaleni emkeni yabo uyabona ukukhulumela kumzali ukhalo lokhu ubuza imibuzo uqhenye umzali kanti umfana futhi ukwenza ngeenko agcina umzali edlulile emhlabeni washona umfana so sad so egcineni kukho konke ijele akumsizanga ngalutho ukubulala umzali ngoba egcineni sekuyijele and manje sekuyabuya ukuthi no ngabulala umama so into ebengifisa sikhulume mfowethu lolo daba lengithinte kabuhlungu ngokuthi ngibonela ukuthi no esikhathini sesiphila kuso kunezingane ngisho ngakini noma yikuphi kunezingane oyibonayo le ngane lena ikhula yodwa kunezingane oyibona ukuthi ikhula nogogo kunezingane oyibonayo ukuthi bekwe emndenini le ngane ongazalwa yiyona noma ezihlotshweni so if ingane njalo kunomuntu ohamba eshika ingane oshelwa indoda ahambe ethi uyovusa umuzi ayishika ingane engachazelekile ayishika ingane incane esakhula ingazi umhlaba ukuzwazi umhlaba ngikholwa ukuthi ufuna ukutshengiswa ukuze umuntu nomuntu kulento akayiyona umzali futhi abantu abakudirect kulezi zinto esizizona umzali ukukhulisela kulento eyona ukukhuliswa umzali if umzali eshoda empilweni ekuthatha ekubeka la khona ongeke ube khona comfortable noma uzokwenza ukuthi izinto zakho ziye phambili uzoba nenkinga engifisa ukucacisa nje laba abazali abashika izingane beshika izingane mhlawumbe ngothando ake ngiqale nje ngothando ukuthi wena uzoshika ingane uthola indoda uhambe ngifisa ngathi lento ukuze ingenzeki ingaqhubeki ningazali izingane ezinenzondo ningazali izingane ezoba nemibuzo ningazali izingane ezoyibona engafani nezinye izingane
ngoba ingane nginenkolo ukuthi zifana zonke. Ungazali ingane yosala isokola uma inezinye izingane. If ingane ikhuluma yakhe ingane ayikhulumi ngoba iyazi ukuthi awuyikhulisanga. Ngengifisa kulabo besifazane if uyogana ingane kufanele kube nesiqiniseko mfowethu. Ukuqala ukuthi ingane uma uyishika nogogo noma usungekho kodwa kwawe uyayisupport. Ayikho ingane yokhula inga-understand ukuthi okay umama wahlwana nobaba, okay wathola omunye ubaba. Leyo nto into enormal futhi kufanele kuyenzeke. Okwesibili, if ingane uzoyishika is either uyishika kini noma kubaba wayo. Okay Mampintsha ngiyakuzwa. Uthi if ingane uthi uzoyishiya kufanele kube ukuthi uyishiya kini noma kababa wayo angithi. Exactly. Okay, yazi kunombuzo ovelayo kumina. Umbuzo othi uma ngabe kuyingane yentombazana siyithini leyo case because remember sinama cases amaningi la khona ingane zamantombazana zinokubezo. Zize inukubeze ngisho nangobaba bazo. So uma uzoyishiya kamalume unesiqiniseko esingakanani umzali umuntu wesifazane ukuthi lengane ngeke izihlukumezeke njengoba uzoyishiya la because we are facing a lot of cases afana lawo. So how do they work around izinto enjalo abantu besifazane abaganayo bashiye ukuba bayogana kwezinye ibongo? Muhle lo mbuzo. Engakusho mina nje kungaba wona. Esikhathini esesiphila kuso kunabantu besifazane abathi ngisho ngiyogana mina yami ingane ngengesheke. Uyazi izathu yini ilokho okusho. Yeah, kunabantu besifazane abacabangayo lokho ukuthi no uma ngishiya yami ingane iyosala iphila kanjani, yena uyojabula kanjani phambili. Yabo. Kunamadoda ke futhi singamadoda asifani. Kunendoda eyokwamukela umuntu wayo wesifazane nento akasuke ngani. Yabo lonto. Loyo ngeke simkhulumela kakhulu kungcono. If uthola umuntu wesilisa ke obona kahle ukuthi nizothanda nenda akayidingi ingane ubona ngathi uzophazamisa la yovusa khona umuzi. Kufanele kube kuwe ingane yakho uyazazi wena. Kufanele kube ku even ngisho ushika ingane ekhaya uyazi ukuthi uyishike emndenini enjani. Wena owaziyo ukuthi even ngisho umalume ubhuti wakho uyamazi ubhuti wakho ukuthi ubhuti wami mina ngayirape ingane, ubhuti wami ngeke aze ayirape ingane yakho. Yabo ngoba kuqala ekutheni ukuthi wena ushike ingane awunandaba la. Angeke ushike ingane wena ukhule kanzima kulowo muzi. Uyifuka wena ukhule kabi ekhaya ungakhulanga kahle angeke kushike ingane yakho lapho. Yabo is either abanye abantu besifazane ke mfowethu abanamandla beke thothunama ekhande umuzi. Yeah. Kunomuntu osifazane vele akhanda umuzi ayithi umuzi owengane. Yabo yakhe nengane uyazi ukuthi yena uma ishika ingane yakhe la iphephile safe. Yeah. Uyahamba futhi uyacheck irresponsibility yakhe ucheck ingane ukuthi ingane yami i-right and ikhona. Ngoba omunye ayishika ingane but usuku nosuku kunabantu akabathembayo. Yabo njengokushika ugogo akayenza lutho ingane. But if uzoshika ugogo wazi kahle ukuthi na ugogo ngiyamthemba and futhi ezinye zezinto kuzohamba uyogana kuneyalo iphuma kugogo mhlawumbe njengakuthemba ukuthi ingane yakho ngizoyiphatha kahle. Okay usekuphatheleke ugogo uyasazi isimo sasekhaya. Okay la uyakhona ngitshele lozwana naye ukuthi okay ngicela ukuthi ungangivimbi if ngifuna ukunika uthando leyangane ngalezi ingane la. Ngamani ingane yenzele konke into. Ungayifihleli ingane ekukhuleni kwayo. Yabo uma usuqala sibona u14 years mkhulu kabi ingane ungayitshela ngalotho. Ukuthi kube khona izinto ezibuza zona njengokuthi ingane nje mayibuza ubaba ungayitsheli izibe na 14 ingane ayifundi. Ungahamba ushike ingane yokhulisa kwenye indawo kodwa ingane uyishiya ingafundi. Umama onjani oshika ingane ilusi inkomo. Ngiyakuzwa Mampintsha uza kahle impela but now fanele sibheke ezinye izinto. What if njengoba umama bafowethu Transformation Live Transformers siyayidiscussa lento sicela ukuthi nani nifike nembono yenu njengoba nathi sikhuluma uMampintsha ukhuluma ingqondo yakhe nami ngikhuluma ingqondo yami. Yabona siyayidiscussa lento ngiyazi khona abanye abantu besifazane mhlawumbe abazothinteka khona abanye futhi uyabona abazokwakheka ngalento esishoyo uma kungukuthi nakhona siyanakha kuyakha. So ngifuna ukubuza ke mina ukuthi
lo mama ngithi Yeah. ingane yakhe esina 14 Esina 14 iqala ukumbona. yes and then wena uthinike uthi wena umama fanele ingane ahlale nayo phansi ayitshele amaqiniso. What if umama uvikela ingane from certain things mhlambe ezenzeka phakathi kwakhe nobaba wengane ngoba kungenzeka ngithi uyazi ukuthi ingane ziyaphika Yeah. ungayizala nawe ingane manipintsha nomuntu wesifazane uyiphika uthi hayi ngeke akumina lo yabo mhlawumbe umama uzama ukuyivikela no kahle kahle njalo wena ubaba wakho wakuphika mhlawumbe njalo wena wazaleka ngenxa yokuthi mina ngadlwenguleka uyabona mhlawumbe kuningi okwenzeka mhlawumbe kukhona nempi nje eyenzeka phakathi kwabo mhlawumbe umama angekho ready ukuyishare mhlawumbe eyambanga itrauma uyabona ngoba asazi mina mfethu ngibuka lo mama wabulalwa ingane yakhe uyabona ngibuka ingane ekhula neanger uyabona ingane ekhula izintandane remember ayitshelwanga ngobaba wayo right uma wayo uhlala nezinye izingane kuphi kubo kwalezi ingane abahlala nazo uyabo yena uhlala yedwa so uyayibuka yonke lento uyayiobserve uye enkomeni uyabuka ukuthi mina nginamzala ngithando so uyabona ukuthi yonke leyo nto leyo iyakhela engqondweni yengane iyakhela iya build up ienga iya ngokuyakhula ngoba ingane uma ikhula ienga noma izinto esuke ihlupha ezingane ikhula ziya ngokuya ziyikhula nazo ziba ikhula ziba more stronger uyabona so ngibuza zonke lezo zinto ukuthi what if umama mhlawumbe wayezama ukuprotecta ingane from kuzo zonke lezo zinto lezo sithini entweni efana naleyo ya mfowethu angiyakuzwa lapho kodwa kungangcono kube esinye story but uma kulesi ngisikhuluma ingane ngicabanga ukuthi engayidalwa izinto ungayitshelwa ungatshelwa akekho umuntu emhlabeni ongaqhamuka esemdala ukuthi ayikho into omtshele yona ayikho ingane othi wena ayingafundi oba nakho wena khona la uzama ukuyivikela khona ayikho ingane engabuza umbuzo ungayitshela uma ingane ibuza umbuzo ingoba isuke ifuna ukwazi ngongamani uqamba amanga ke at least if awukho ready angeke ingane uyishike kogogo ihlukumeze ngoba lengane kuyacaca ukuthi njengoba yasala lapha nogogo indlela ekhule ngayo inembuzo eminingi lengane lena okokuqala ihlukunyezwa ukuthi aziye esikoleni sure yabona nje ilelo lokuqala usho ukuthi lo mzali yena lo yiphi indlela angavikela ngayo noma akavikela ngayo ingane engayise esikoleni into yokuqala ingane ibona lento isaseyingane u14 years mfethu usuhambile ngebanga esikoleni sokhulile impela lengane ebona ezinye izingane isasencane ifunda yona ilusi inkomo iqala lapha inkinga ngoba izibona ingafani inkinga iqala la khona ayibona ingafani ezinye izingane and leyo nto yayihate yahlukumeza kakhulu ingane ibona iyenza ukulusa inkomo mfethu kwaku right ngalezi ayikhathi yeah abazali ngicabanga ukuthi bonke abazali mabanefiso zokuthi sifunde sikwazi ukuyimela esikoleni lengane yona lokhu ibuza izithi ingane ngiyitshela ukuthi mina abafunda abantu abanemali yeah ukufundisa ingane mfethu shabu uyishikile umzali nje uthi ingane ayifundi ilusa inkomo ikuphi okuright noma okulindele enganeni yakho uma ikhula kuwe kumuntu nje esikhaneni samanje ongafundi yini osuke ilindele kulowo muntu ufuthi athi ingane ungayisa esikoleni ulindeleni kulowo ngane okhula ikuphi esikhaneni samanje lengane engaba yikhona ngoba okokuqala izoyiphatha yeah so uyihlukumeza yabona nje okokuqala lengane ukuzenza lezi zinto ngoba vele akekho umuntu owakwayitshela lengane kucaca ngokusobala mfethu ukuthi indlela ekhule ngayo ibe nembuzo ukunganako yabo ingane mfethu ukube mhlawumbe kukhona izinto eyatsheleka zona noma mhlawumbe bayithatha bayibeke esikoleni yathi mayisikhula kwaba khona nje umama mayifike evakashe eyitshela ukuthi ngane nami kwaba kanje kanje ngoba ingane ayivela ngathi ibona umama yasicabanga ukuba yeah yaqala yaba nembuzo ingane engazi iphendula sure mama wayengenalo iphasi sure ithi ingane ukhona nje la ngikhohlwe khona udaba layo lunye yafunelwa umsebenzi iphasi ingenalo komunye umuntu ngiyangaqasha ukuthi iphasi ayinalo uyayicabanga le nto yabona yonke into kumele ngabe uyithola kulesa sandla lesi awuyitholi ugogo akanawo amandla ogogo mfethu bazokondla bazokupha uthando ugogo unengane unothando lengane mayise kupha into ozolala uyidlela
but lokho okudinga wena empilweni kudinga umama. Ugogo angeke avuka lo lengane ukuthi ifunde. Ishike inkomo. Kuyiyona yodwa khona. Ngeke kuze kufane. So angisho ukuthi ingane yakwenza right, but engizama ukuchaza kulaba abasanethuba mfowethu lokuthi kunengane owayishaya ngemuva wazahluza ukuyikhulisa. Ngisho ngabeke lo muntu omtholayo mfowethu wenza kanjani ukuthi ungaxhumani nale ngane ingane yakho la ukufona yazi mfowethu i-call bafe baleka kanjani. Into ngokuthi ngitshele ngazi into esijabulisa ejele masuku esiboshwe i-call ishaya ukuthi uyiqhamuka kuba yazi kune-call eyangena kumuntu ongaseshe ihlobo sakho usaboshiwe namanje lo muntu uthi awumgodla. Serious? I-call into ebalekile ukufona nje athi ukufona nje athi umuntu right ungashongo lutho. If kumama wayinayo indlela yokukhuluma noma mhlawumbe ukukhulisa ingane kahle ingane engeke igcine isithatha inqumo. Ukuqala ingane ithatha inqumo ine-anger ayifundisekile kahle. Yabo ukuhlukumezeka iyayithola ukulusiswa inkomo ukucaca usho ukuthi la ekhaya engaphethwe kahle ngoba ukubeka ayithanda ayizoya esikoleni yayizoya kakhulu. And remember sorry kathi ukuphazamisa. And remember uyazi ukuthi mangabe usasengane kahle kahle nje isikole siyilungele emntwaneni. Ingane ine right yokuthi esikoleni ithola imfundo because mawuye esikoleni uyingane ilawo okhula khona because fanele sikusho ukuthi othisha bangabazali bethu besibili. Because masingekho ekhaya ibona basuke besibhekile kuphi esikoleni. So ingane nayo la isuke izama ukuyithola khona yenze abangani yabona ekukhuleni kwakho. So leso stage lesa ngeke uyirobhe ingane erobheke leso stage isuke irobheke impilo yayo yonke. Uma urobheke istage mfethu sokuthi ungayi esikoleni esikhathini samanje njengoba kade uchaza nje ukuthi esikhathini samanje ingane mawuthi ayingayi esikoleni uthi izophila kanjani izophila ngani nanokuthi okay ake sithi uNkulunkulu uyinikezile ke ithalente lokuthi noma ingayanga esikoleni but likhona ithalente elayo engalisebenzisa but isikole siyayivula ingqondo yazi leyo nto siyayivula ingqondo mfethu isabalale ezintweni eziningi uyabona. So ngicabanga ukuthi lengane yancisheka kakhulu mfethu ilungelo layo lokufunda okuyikhona mhlambe okukhulu okwayiphampa yonke le enga yazi yafika ekuthenini sokuthi ithi yazini ngiyambulala mina umzali yabo yonke lento leyo. So nezinye izinto ke mhlambe egcina ishintsha umuntu ekukhuleni kwakhe yabona iskebha dlala konje usiya kuyashaya iskebha ithi ashaya amahlandla amathathu isolakala shuthi vele isigebengu yabona ngeke ushaya amahlandla amathathu endaweni shuthi vele shuthi lengane kwamphakathi bese uyithatha njengomuntu ongekho right. Uyazi phinde kathathu obvious uyazi ke mampintshi uyazi ukuthi ingane engafundi izohlezi imsolo emphakathini ingane nje engayi esikoleni uhlezi mfethu ubonakala nezinkomo mhlambe negosi yami I can imagine nekhinjana edabukile wayithengela ubani ugogo naye faneke zami imali empesheni ethenga ukudla uyabona ingane nje mfethu ehle engayi esikoleni engazi ukuthi yenza nayithandeki mfethu. So I assume ukuthi nanoma ngathi wakuganga abanye abantu kwave kwathi awu akayi esikoleni inangu uyabo. So kunjalo mfethu ingane ngisina kurongo kwakho eyakwenzayo ngoba umzali and futhi isono leso ngekuyixolele ngaso ngoba naye sigcina sikhuluma lokho ikhuluma izathu ezenza igcine yenze into nginesho ngoba sikhuluma kanjena iyayisona ngoba ayithola ngithuba lokukhuluma eqaleni akazi nakeke kahle kahle ingane yazama ukuveza izinto ezazingekho right eyiphathayo kuye umama but umama wayengayinaki futhi wayinalokho ukuthi ayingane le kanti ingane lento yokukhula uthanda ingalitholi einkomo kubulusa inkomo kuyaqinisayo induku iyaqinisayo. So zonke lezi zinto ezenzakala kuyingane vele izona esagcina sezenza ukuthi no vele mina angifanele ukuphila. Uyabona once wayibuza umbuzo uthi mina why uzofika lo mbuzo uthi ngiphile lana uzofika lo mbuzo isiphi isidingo sami sokuphila emhlabeni. Yabona once wayibuza le nto empilweni usukugejile asesephelile body. So ukuvimba lento mfethu ayikho mnandi ingane ukube yathola isikhathi esiright noma umuntu oright ngoba empilweni siyabadinga nabantu abazosidirect asidingi umndeni kuphela asidingi uthando eqhamuke emndenini ngoba imndeni yethu ayifani la. Emndenini uthando ngalokho uthi uthando khona imndeni yethu uyazi nawe ukhule ku awuzazi inkinga zomndeni. Ukukhuluma noma mhlawumbe isupport asidingi emndenini kuphela nabantu esiphila nabo uyazi uyadinga impilo umuntu ozokhuluma naye empilweni uyadinga umuntu ozokubonisa ozokukhulisa ngalendlela le
ubone izinto njengoba kufanele kuyibona ngendlela ofanele uyibone ngazo. True. Ngoba kuyenzeka izinto thina abantu abaningi bayazi. Bonke abantu abaningi baney'nkinga ngoba izinto ezinye siyithatha ngalendlela yethu. Asifuni ukuzwa. So ebengathanda nje ukusho mayelana nabantu abaney'ngane nabo baba bey'ngane. But ubaba bayingane ngibafaka kakhulu ngoba indima yabo ishoda kakhulu. Uyazi iyashoda kakhulu. Ekondleni iy'ngane ukuzipha uthando sasele lapho lezo zinto. So abantu abadlala leyo ndima omama kakhulu ey'nganeni. So bengifisa iy'ngane umama wazi ukuthi usunengane. Ingane kufanele kube yona first priority yakho leyo. Sure. Ingane kufanele impilo yakhe ingane yakho. Ngisho ngabe kuqhamuka indoda inemali nani iyakuthatha but ungakhohlwa lo mphefumulo omncane oshiye ngale ukuthi nawe uzokhula ngalesikhathi ukukhula ufuna ukukhule kanjani. Yabona umubone ingane iphumelele noma umuntu esemdala eyindoda enobuzo ubokwazi ukuthi ukhishwe isandla esihle isandla somzali ubokwazi even ngisho ingane egangayo ephuma ekhaya ogangisaba ngisho ubuyele ekhaya ubeyazi ekhaya ukuthi umthetho wakho uqinile. Ubona ingane mayisihluphe ezalwe la kunomthetho khona ayibuyi mayigane ngaphandle yasaba. Izisho ukuthi ayibaba ngiyasaba ubuye ekhaya 1 and 2 mama 1 and 2 ngoba uyazi ukuthi umthetho wakhe ekhaya uqinile. If wena umthetho ungawuqinisa enganeni yakho izala ubani ozokuqinisela umthetho? If kuwena ngiyazi wengane ma wengane baba wengane if ingane ungayikhulisi ngalendlela okufanele kube yona ubani ozokuphulisela? Akekho. Uma uthatha ingane eshiya nogogo ugogo usemdala izokhula kanjani leyo ngane leyo? Uyakucabanga ngani la ukhona ukuthi ingane yakhe ikhula kanjani? Yazi kungcono ingane mayihloli ngconweni yama social worker. Yabona lokho bafuna ngcono. Ungaqinisa kuhle yazi ukuthi ukungena nje mfethu ukuphula ulimi kuhle ingane zikhuliswe ngogogo. But I just feel as though ingane ezikhuliswa ngogogo ziyathamba mfethu. Remember ukuthi ngibuyele emuva ephuzwini lalomfana owabulala uma wakhe because wayekade engamnakile. Wakhuliswa ugogo. Ugogo uma ihlala nawe ekhaya uyazi ukuthi awunabazali mampintsha. Uyazi ukuthi futhi ogogo mostly basuke balazi iqiniso most of the times ukuthi kwenzakalani. It's just that they choose not to tell us. So uyazi ugogo ukuthi uma wakho wena akakufuni ngezathu ezukuthi nokuthi ubaba wakho wakulahla usasemncane akakwazi nani ukuthi uyini uyabo. So ngaleyo ndlela yazi ogogo benzani ngisho noma sekukhona izinto ezirong ozenza baye bethambe ngesizathu ukuthi bathi awangifuni ukumhlukumeza uMampintsha Nkosi yami njengoba evele engasenabazali kanti ngaleso sikhathi leso usekubulala even more uyabo. And we can't angazi asikwazi futhi ukuyilwa leyo ngoba inature yabo ogogo ngeke bonke ogogo uyazi bonke bahlezi bathambile enganeni yabo. So angazi so kuyaye kulimaleke kakhulu enganeni ekhuliswa ugogo kwesinye isikhathi but bakhona abanye ogogo aba strong abakwazi but most yogogo I'm telling you most yogogo bathambile kubazukulu babo and leyo nto leyo ke ends up imosha abazukulu especially izingane zabafana. Ngeke ngishiye zamantombazane nazo ngoba ziyaspoileka. Thola ingane esiyamitha at a young age ingane yomfana isiqala ukuganga yini ugogo uthambile noma ibuye ekhaya ugogo uyayivikela hayi ngeke umzukulu ingane yomntanami ngeke uyabo. So angazi mhlawumbe iphuzu lakho lokuthi kumele inikwe ama social work angazi noma ngathi ngiyalivuma noma ngathi but nokukhuliswa ugogo ekhulisa abazukulu nakho ngathi kuyayiphinde kube nalokho. So ngicabanga ukuthi nanoma ngabe ushiye ingane nogogo but idlala indima njengomzali. Fika njalo uzoyibona ingane, fika njalo uzoyiyala ingane ukuthi sibanibani akube kanje, sibanibani lalela ugogo, sibanibani akungahanjwa kubuye ebusuku, akungamiwa nabafana egcobeni. Lekelelana nogogo ngoba ogogo bayathamba yabona esikhathini esiningi yabo. So gcine manje kuba ngazi ukuthi ingane ehlala nawe mama ususho esalukazini ingane ehlala nawe mama ingane shothi awuyinakile noma uthambile enganeni kodwa wena futhi awukho njengomzali ukudlala leyo ndima uyabo. Ngikhuluma nabantu besifazane ngoba vele ubaba ngibabali abanye babo basuke benjani bebalekile. So at least into ongayenza wena njengomzali njengomama ukuthi ubambisane nogogo ekukhuliseni umntwana. Angazi kuya ama social worker ngicabanga ukuthi nalo lelo futhi iphuze right I don't know but I think futhi nakhona kudepend ukuthi ngoba ngeke azavume eMampintsha ugogo ukuthi ingane yokhuliswa ama social worker akhona ngeke angazi anguphikisi but ngiyazi ukuthi ngeke avume kodwa ugogo angeke mfethu avume ugogo. Yazi bafo ugogo ayikho into ethandwa kakhulu
ugogo ngaphandle wengane ezalwe ingane yakhe. Sure, ngiyakwazi. Yabona nje Ngiyakwazi ayikho lokho. uyithanda ngisho isiyonile yazi ogogo bayafihlana. Yeah, kakhulu. Wonile. Kakhulu into kade ngisho ngithi mina ugogo ingane yomfana ngisho siqala ukuganga emzini yabantu. Uyayivikela. Uyezwa. Yazi bafo. Lokho ngamanye sithi nababukeli ngoba ukufanele ukuthi sonke siyabhekisana. Bafo mina angeke ngibabeke ogogo kakhulu. Okay. Ogogo sebephilile bayaphila. Okwesibili ugogo sesikhuluma ngomuntu ogcina. Asike sithi abantu besifazane. Okay. Yokunake isandla somuntu wesifazane ekukhuliseni umuntu wesilisa ungcono uma ekhulisa ingane entombazane. Sure. Ngoba uyayitshela ukuthi lana ke mntanami kukanje kanje abantu besifazane bebodwa bayakwazi ukubhekisana. Mase kuba khona ukuthi umuntu wesifazane udalwe kanjani nanokuthi uzenza kanjani. But umuntu wesifazane sho singambali ugogo. Kunzima umuntu wesifazane uma ezokhulisa umuntu wesilisa. Kakhulu. I know. Kunzima even ngisho ngathiwa unabo bo2 abazali. Ukhuliswa abazali bo2. Uyazi ukuthi ingane mayiseqala ukuhlupha ihluphe esayidini kamama. Yeah. Uyazi ingane mayisihlule ekhaya isukusihlula umama. Sure. Obaba bahluleki. Yeah. Isikhathi esiningi obaba bahluleki. Basiqinisa isandla. Uzwa kuthiwa ingane ziyahlupha ingane kanje ubokwazi ukuthi sikileke ngangumama. Sure. Kangakanani kugogo? Ngoba ugogo kuwesa. Yabo ugogo usuke ngenayo usengasekho kule stage sokuthi ingane ngizoyikhulisa kanjani. Sure. Yabo ugogo usowethi umzukulu wami ngiyamthanda. Sure. Ya ungeke alale ngadlile. Sure. Uthanda alitholayo uzolithola. But la ekukhuliseni ingane ugogo akanayo experience. Hence I said umzala kalekelelana nokhuzana. Sure. Mfowethu yabona iphuzu lakho lihle kakhulu. Sure. Mase siza kule ama social worker akekho kunzima ukufayela ama social worker unless if uxakekile umzali uxakekile ngempela. Ngoba isikhathi esiphila kho kunzima. Kunabantu besifazane bese abanezingane phansi ukathatha ingane ayibeke lapha ayibuza ngizokwenzani. Kunabantu besifazane abalahle ingane. Kunabantu besifazane athatha ingane beyishiya kobaba bazo. Lo babazi kahle ukuthi ingane akayidingi. Akayifuni. Uyabona singakhuluma ama social worker entweni kanjalo. But lana enganeni esanobaba nomzali. Ngisho ngabe ubaba ankondli, ngisho ngabe umzali usephila nenye into, but iba present. At least if ushike ingane, khuluma ke phela nalo omtholile ukuthi ngiyacela bani waze masibizana uthandweni. Noma ungeke ingane ihlale kulo muzi yabo inali kubo ishini ugogo. But ingane ivumeleke umzali ukuthi ifike la. Ngoba okokuqala ingane iyayibuza ukuthi umama la kahlala khona ezinye izingane baphila impilo njengoba mina ngihlupheka la. Ithatha ingane izoyikhombisa le mpilo oyiphila la. True. Uyazi ukuthi ufakazela lokho okushoyo. Izohlezi ibuza and remember kuba khona inzondo edalekayo between leyo ngane nabafowabo la ama half siblings wakhe. Because uyazi ukuthi ingane vethu ake ngithi mhlawumbe uyi time ubaba unengane oyizala ngaphandle bese kuba khona ingane oyizala nonkosikazi wakho ingane nayitholele emshadweni. Into oyenzayo njengobaba lengane le oyizalele ngaphandle izohlezi ibuka wena nomndeni wakho omusha inibukela lapha ekudeni and kuzoba nenzondo yokuthi osibani baphila kangconywana yazi ngoba bahlala nobaba. Mhlawumbe nami kube ngiyiphathe ngiphasele yomndeni ngabe ngiphila kangconywana and leyo nzondo leyo inzondo eserious esisoke sikhulume ngayo ngoba ngifisa ukuthi lento sike sikhulume ngayo kwenye episode kuze singezokwenza le episode ibe yinde kakhulu. Sizokhuluma ngayo lento engikhuluma ngayo yenzondo edalekayo uma ngabe abazali bazokhetha izingane noma bazohlusa izingane but sizokuchaza nakho lokho ukuthi kwenziwa yini but kuba nenzondo ebakhona whether ubaba noma umama osukashiye ingane ngaphandle bese kuba khona izingane ahlala nazo. Yazi ukuthi ngisho ngabe khona mhlambe ubaba uyahlanganisa impilo mhlawumbe unemontshwana ezimbili ezintathu leyo ngane leyo isuke esuke ingahlali nobaba wayo ihlezi yazi ukuthi ubaba urich. Uyazi ukuthi ngisho ngabe ubaba la ekhaya noma enazo lezo moto because umuntu onemoto noma umuntu onemoto kusesazi ukuthi thina unemali. So ingane izohlezi icabanga ukuthi ubaba unemali. Ngisho ngabe la ekhaya kuyenzeka kuphela inyanga sebadonsa ngodiesel but yona izohlezi yazi ukuthi yabo nje ngoba lapha ekhaya ubaba anemotshwana kanti akumali kuyafiwa
uyabo kanti kube ubaba uyayithatha ingane ayisondeze eduze njengalezi ezinye ingane ngabe iyabona ingane ukuthi hayi bayaphila nje njengayo yonke eminye imindeni kuyaphileka akusiyo ukuthi banemali and inzondo iba inkulu ngalesikhathi ingane icabanga izinto ezinjalo icabangela yona izibuza iziphendule. So to answer that noma to add on that ngicabanga ukuthi ezinye zezinto kufanele sibheke lezo uyabo angazi ukuthi sesigoqa ungathini wena. Mase sigoqa nje ngingasho ukuthi ayikho ake silungiseni amaphutha la ekukhuleni indlela osekukhulwa ngayo manje emhlabeni ayisekho right yabo nathi sikhule ngendlela engekho right but kusizakala lo sakwazi ukucabanga sure yabo ngifisa ngoba udaba lumayelana noma bengane alukho kakhulu kuba bengane ngifisa bomama niyazi ingane zenu niyayithanda anitshela futhi ngeingane zenu but uthando unika ingane noma indlela owenza ngayo igcina ilimaza ingane yebo ilimaze kuningi safuthi nalento yokubanga ingane baba nomama yabo ziningi lezo zinto but le engifisa nje ukuyivala ukuthi if muzazi ukuthi unengane ongahlali naso qala namhlanje banendlela oxhumana ngayo ngengane yakhe sithi uyafona noma uyayivakashisa la ukhona hayi ukuthi ingane ikubona kanye ngonyaka ngoDisemba uyazi uthando kamama no ingane if uthola ithuba ayibe seduze uma ukuthi sewashada ngamani ucele kuleyo ndoda leyo noma kuba iyona indoda ekuvumelayo ukuthi uhambe uye ekhaya ngoba abanye ezinye inkinga ababhekana nazo besifazane ukuthi akavumele uye ekhaya indoda ithi hayi phela mina ngakhiphela inkomo ngoba icela uyitshela ukuthi nginengane lapha okwesibili if unamandla yenzele ingane if uzoyibona awukuyenzele nje ingane into engaphezulu kwalezi ingane oyifice zasendaweni ingane awenze sure ukuthi iyafunda ingasweli ingane ukhona ngamane kuswele lezi ohleli nazo nalo baba fihla ingane yakho ukuze ingane yakho ngelinye ilanga noma isikhulu ithi noma uthando kamama ngalazi kodwa umama ayikho into ebengangenzeliwe angeke uze kufike la khona ingane kufanele ibulala umama eyenzele uma inenkinga akayisiza ingane if inenkinga ithi mama akubo wona oqala ongekho uduze kwayo before gogo ayenzele wena sukuma makumele ukuthi ufane kufika ulale kushona ilanga ususengane fika ingane zenu sicela ukuthi niziphi support ngoba ingane lezi inkinga eninazo nani ezazi ingane iphindeka times 10 ingane mekuyakhula kuba khona into ephazamisile ubokwazi impilo yesifile ngifisa engathi ingane zenu lezi engahlali nazo engathi ngaziphi ibond kakhulu ngoba lezi vele ninazo ubaba nawe ukhona kulezi leyana tshotsha noma 30% uyiphe uthando lengane ngiyabonga mina engingakusho bafowethu ukuthi kumfowethu lo owabulala uma wakhe angisho ukuthi ku right lokho akwenza futhi angisho ukuthi ku wrong because I can't judge yabona ngoba angazi ukuthi kunjani yabona thiwa awukwazi ukujudge umuntu ungakazi uwalke a mile ezicathulweni zakhe ngoba awazi ukuthi yena wayefila kanjani futhi wayidila kanjani ngaleso simo but kuwe mfowethu wena owabulala uma wakho njengamanje I think usejele ne uboshiwe uyadonsa so kuwe mfowethu into engingayisho ukuthi kukho konke okwenzeka akulona iphutha lakho mfowethu nalokho wakwenza futhi wawusuholwa casuka ngoba wawungaguidiwe lo muntu sikhuluma ngomuntu thina la kade angaguidiwe kusho ukuthi wayihlala nogogo ngicabanga ukuthi nogogo naye akawahluleka akakwazanga mhlawumbe ukudlala ngingathi wahluleka mhlawumbe akakwazanga ukudlala indima ephelele uyabona ngoba remember ukuthi njoba sizingane esikhula mhlawumbe engasegogo right kungaba nayilokho nanokuthi remember njoba sizingane esikhula ingqondo zethu azikho strong ngendlela efanayo kunabanye abantu abanengqondo eziweak izinto ezifana lezi ba breaka kalula kanti abanye banengqondo ezi strong izinto ezifana lezi zibakha kalula babe something empilweni uyabona ngoba khona umunye ozothi hayi inganje ezinye ingane ezikhula ngaphandle kwabazali ziba great zibe ngodokotela zibe yini asifani sisonke omunye ingam-empowera leyo nto imnikeza amandla omunye ingam-destroya leyo nto leyo so engingakusho mfethu ukuthi akulona iphutha lakho nowakwenza ngisho ukuthi kuhle futhi angisho ukuthi kubi ngoba vele nakho ukuthi umbulale futhi bekungayona kuphi kwanakho lokho ngoba sekukufakele sekukwenza ukuthi sekumenze waboshwa
waphinde futhi sekumfakele namashwa futhi ngoba phela ukubulala umzali angeke sikushintshe lokho ukuthi umzali wakhe uyabo angeke sikushintshe ukuthi umzali wakhe kodwa nje mfethu asikujudge engingakusho nje kubantu besifazane ukuthi bantu besifazane bomama bethu bosisi wethu bo auntie bethu siyacela ukuthi ninengane ninakekele kakhulu yazi ukuthi uma uzokhula kukhona umzali ongekho kune side lakhe elifayo there's a side of you that dies angazi kanjani but mina ngazi ngami mina ngikhule ngingenali time sokhuluma kwamanye ama episode mangabe nizosinikeza ithuba lokuthi sidiscuss mina ngikhule ngingenali time kune side elafa ele time alafa njengoba ngikhula itime angalazi alikaze lingikhulisa alikaze libe iphathi yempilo yami lafa lelo side so njengoba lafa lelo side I remember washona kwamele ngi-attend umncwabo ngangafuni ngishuke emncwabeni yabo ngangafuni ngishuke attend umncwabo because nganginandaba nanoma ngifike emncwabeni angaze ngibe nandaba till today angaze ngibe nandaba ngase ngihlala ngedwe ekhaya ngiyibuza ukuthi why ngingenandaba ngase ngiyathola ukuthi kune side lami elifile lifile nje lifile so ngiyacabanga ukuthi umfolo wabulala uma wakhe kune side ngicabanga ukuthi ama side kahle kahle wayefe nje yena nje wonke ngoba uma kuzofa ubaba nomama kungabi khona shothi ufa ama side o2 awuna side awuna stand yabo shothi wavele nje impilo yakhe yamosheka lokho wa destroyeka kwaphela kanjalo so bazali siyacela ukuthi ninakekele izingane futhi abazali laba asabayezela abantu besifazane faneke umuntu enze isinqumo sokuthi njengoba senginazi izingane noma senginayo ingane uma kukhona indoda ethi iyangithanda ifuna ngiyohlala nayo noma ngiyivusela umuzi wakubo fanele yena athathe isinqumo sokuthi ngiyavuma ukushiya izingane zami ngihambe ngiyogana la ngiyogana khona noma ngithatha izingane zami ngizakhela umuzi engizoyishiya kuwo okuzothi noma mina sengingasekho emhlabeni kodwa zibe nekhaya because remember mambija kunobungozi bokuthi umuntu wesifazane ehamba yogana nezingane zisale zingenakhaya I mean to say uma efa yena lezi ingane lezi zizoyapi remember kulezi ingane kwafikwa nazo la kusizona ezala kophoqele ukuthi ziyothola elinye ikhaya futhi uyezwa because ubaba uzoqhubeka athola umunye umama uyabo zizohlala phi ingane base iswasi lapho angithi zikhuliswe yilo baba wayezala sure base kufanele ibuyele emuva ayizalwa khona kubo kamama esefike ethuma ndomawo ayinina senifika ngoba nakho manje senihlupheka isimo sesiyabheda yabo ukuthi nizohlupheka la ingane zizohlupheka even worse than before uyabona ubungozi bayo yonke lento ukuthi buba kuphi so that would be my advice for abantu besifazane ukuthi okungcono abazakhele izingane zabo ethayogana umuntu egane kodwa izingane zinalo ikhaya uma azoyishiya kugogo njengoba sesike sa discuss akube ukuthi bayasizana nogogo ekukhuliseni umntwana ndawonye mhlawumbe uyafika njalo acele endodeni yakhe yafika njalo ngolesihlanu okanye noma yona ingane yakhe iyalukhungani iyasuka iye la ahlala khona iyomvakashela iphinde ibuye uyabo nanokunye ukumentionile ukuthi kunezinto ezispecial ezifana nama birthdays umama kabe involved ukuyisurprise nje ingane yakhe inganakile mfethu ngithi uyayazi ukuthi wayizala nini mfethu uyishaya nje nge-surprise party ye-birthday party ifike la mfethu uzo-celebrate nayo noma uyithathe uye somewhere cabanga ukuthi lokho kungasho olukhulu noma ungahlali nayo but it would mean a lot enganeni ingane ijabuliswa into encane mfethu njengomuntu wesifazane njengani bantu besifazane ijabuliswa yeah exactly so that would be my advice and I think siqedile episode angazi anything you wanna add hayi bazo comment nizo comment abafethu nizosho ukuthi mina ngicabanga ngale topic le ekade sinayo noMampinja sizoza namanye futhi ama topic kuningi abantu abakufacile nabasibhalelayo okukhona esisafisa ukuthi sidiscuss ngakho no siyabonga kakhulu ningakhohlwa ukushare ni subscribe ni like ni comment niphinde nosilandela na ku Facebook futhi siyabonga